Oh, abasebenzisa ikhishi. Ah? Okay guys, sanibonani. I hope guys niyaphila. Sengibuyile ke guys. Abafuna ukuza eBaraka bezo sign up mawukuthi bona abathembi ukuthi iBaraka iyasizana guys. Nama office aseBaraka. Napho la ngisebenzela khona. Ama-office lawa esisebenzela kuwona asiza abantu ukuthi bephuma ku-debt review. Nanka. Yikho-ke la ngisebenzela khona guys. If ufuna ukuza uzo sign up mawukuthi awungithembi kuyenzeka phela ukuthi khona abanye abangangithembi. Yes, ila la ngisebenzela khona. Yeah. So if ukuthi unenkinga mhlambe yabo sengikhulumela ukuthi uyasaba sebekuskeme kakhulu ngale ndlela yokuthi awusafuni ukubamba ayisekho into ozoyikhuluma efonini. Usufuna nje ukuthi mina ngicela ukuthi ngize ekampanini ngizosizakala ukuthi bengikhiphe ka-debt review. Yiyo ke le guys, company nama office yabo yewena nobubi yiwo ke lawa guys useBaraka Group Company. Iyona iBaraka engihlezi ngikhuluma ngayo. Ngiyabona abantu bahlezi bengibuza ukuthi usebenzelaphi nakho. Asenzo siyabo flipha kanjani lento le. Nayi Baraka nangu Baraka engihlezi ngikhuluma ngayo. Nangu siyabo nazi izinto engihlezi ngikhuluma ngayo. So sengenzela nabanye laba abangathembi ukuthi iBaraka iyasizana ngempela bekwazi ukuthi besizakala. If usele guys uyazazi ukuthi ublacklistiwe u-under u-debt review ufuna ukuphuma kulezo zinto lezo, cela ukuthi unginike inamba yakho yama-calls ngikwazi ukuthi ngikufonele ngikucheckele i-credit record ukuthi ngabe ihamba kanjani. Okay. Yeah. Oh, hi. So shaona. Ha? Just ukuthi unginike inamba yakho yama-calls ukwazi ukucheckela ukuthi ngabe ihamba kanjani ngaphansi kwegama lakho. Ngikucheckela guys, ukuchecka-ke ku-free kumahhala ucheck ukuthi ngabe ihamba kanjani. Kumahhala guys, ku-free. Mahhala. If userious ufuna ukuchecka, ufuna ukuphuma ka-debt review, ufuna ukuphuma ku-blacklisted. Kubantu abaserious abafuna ukuphuma guys. So sengibuyela ngaphakathi-ke emsindweni. Abangayibonanga-ke ikhampani-ke hayi-ke bengixolela abangayibonanga. Sengibuyile-ke emsindweni wami la ngisebenzela khona-ke. Hayi-ke othi akabonanga ukuthi ngisebenzelaphi. Othi akabonanga ukuthi ngisebenzelaphi okwakhe lokho. Sebeyomscam emabeyomscam. Because ngishilo ngase umuntu angeni wakhe le muntu uma ukuthi akatholanga usizo. So ayikho namuntu engayenzi guys. Ngizama ngakho konke kusemandleni ukuthi ngikwazi ukuthola usizo. Ngiyabonga we. Thank you we Bani. Thank you Mindlois. Thank you so much. Thank you.
Hello? Yabang Johnny? Hello? Hello? Yebo, unjani ma? Yebo, unjani? Ngiyaphila nama, ukhuluma no Ayanda from Ebaraka Group Company. Hello, how are you? Yebo ma, clearance company ma. Isiza wonke umuntu ongaba nama-negative listing ngaphansi kwamagama abo ma. Mhlawumbe ngabe ublacklistiwe ngoba bafake kade i-review ngazo. Yeah, is that we assist without any individual. Yebo. So uma ucela uku-check i-score sakhe mhlawumbe ngamcheckela for free. You can't hear me. Uku-check i-credit score yakho ukuthi ihamba kanjani. Ansa? Yabang Johnny? Awusakhona ukwenza lutho. Awusasebenzi. Awusasebenzi. Oh, alright, manginankinga kube nosuku oluhle. Alright. Ubani lo khona thing. Angisabonanga le guys. Ubani lo? Ubani? Uthini kulabo bangincomayo guys, ngiyabonga neza. Ngiyabonga kakhulu. Ngizikhola ngingasangana. Niyazi ke nani ma-call center kunomsindo kakhulu. Umsindo la. Kodwa-ke Zek, ayisekho into enincomayo njengamanje. Ayisekho into enincomayo ngoba phela ngithi ngiyalibona ikhanda ligugele njani. Ngimubi nje manje. Ngimubi bad. Hayi. No. Angikumnyama yazi ngala. Yeah. Hello, Johnny. Kaphila nami. Ukhuluma no Ayanda from Ebaraka Group Company. Ebaraka. Hello, how are you? Sorry? No, you asked me to listen together. I'm calling you from Baraka. Can you hear me? Kazi ufuna ukulahla lento le? Ayekho sadinga ngimcheckele i-credit score yakho ukuthi ihamba kanjani. Ngimcheckele mahhala. Angibadingo insufficient. Ngidinga umuntu one-score. Angizomcheckela ukuthi akablacklistiwe. Hayi laba abanye abano-insufficient. Khona abantu bathi usebenza la eThekwini. Hawu, sekubona futhi usibuye bhatata. Angisazi. Funa ngithi njani? Ngiyatshela. Hawu. Angisazi ufuna nini. Usiphe ukhona lapha? Ufuna ifoni yakhe? Akekho? Yephi? Uhlala enyamalala njalo efanishini yasemsebenzini. Phela siyaphuma emsebenzini so bayaskip.
I'm 500 ngithenga ingubo efashion. Ngithenga for 500 ngithenga ingubo yefashion. Kuye kulokho ngichazela into eningi. Katang 10 manje sengino 2%. Kanti yini manje? Yini manje? Yini inkinga? Yeka sibone. Ungu5 kuphela. Yazi uyaphapha ngicela ungaphinde uvele ku-live wami. Ube yangicina. Ungaphinde uvele lapho live wami yangicina. Okay, kulaba abafika guys manje. Nginika iy'namba zenu uma ukuthi ufuna ngikucheckele i-credit score sakho ukuthi sihamba kanjani. Uma ukuthi uyadecline ngikwazi ukuthi ngikucheckele ukuthi ngabe kuhamba kanjani ngaphansi kwegama lakho. If udecline guys, muzazi nje ukuthi uyadecline, ublacklistiwe, bafaka under debt review. Give me your number, ngikwazi ukufonela, ngikucheckele. Phinde ngikusize, ngikucheckele, phinde ngikusize. Akahambi lo. Sihambile. Sihambile. Kulaba abafika manje ngiyaphinde kokugcina nci. Uma udinga ukucheck-a iscore sakho ngicela unginike inamba yakho ukuze ngikwazi ukucheckela ukuthi yini le decline-isa ngaphansi kwegama lakho. It's either ublacklistiwe or bafaka under debt review. Kuyenzeka sometimes abanye bebe no-nimble group guys, and ama-accounts amancane iscore sakho obviously uzo-decline because iscore kumele siqale ku-600 yabo, not 500. Imali zonke. Hello, sawubona mangani? Hello njani? Ngiyabona ma. Khuluma noThembeka Thozi, ngibona ngisebhara. Siyaphila wena njani? Sharp na uzokhulumela phansi. Lapha ngameka abanye. Ukhuluma no-Ayanda Ntwana from Baraka Food Company. Lo-debt review segameni lakho. Kezwa? Where were you? Yes, ma. So bese kuzona kufuna awethu lo-debt review egameni lakho. I'm speaking to Joseph today. I'm calling you from Baraka. Serious? I'm being serious, bro. I'm calling you today because Wait, can you we see are that? assisting struggling individuals that Sorry, are I struggling to get educated and they are applying.